Sanibonani guys, igama ngiNqobile Ntusela Mazibela. I-homecoming ngomhla ka-14 July. Ekuseni-ke ngovivi badla i-breakfast laphaya kakubheka. Kodwa-ke uMabuyi udla yedwa, uNomalanga akakuthinti ukudla kwakhe. UVusi akafunanga ngisho ukuhlala etafuleni, umane wakhetha ukuhlala kusofa le kude. Hhayi, wabuza uMabuyi ukuthi hhayi, ngampela yini indaba ungadli Nomalanga? Lokhu kudla kuzoze kubande, afuna kufudumezele? Wazithulela nje uNomalanga. Wathi okay sisi, kulungile thi ngikufudumezele. Wathi nje uVusi, yeyi, suka, cabanga ukuthi wenzani? Wathi, Vusi, ubani okucelile ukuthi ngena kule ndaba? Wathi, ngikubuza umbuzo izolo wangangiphendula. Wathi, umbuzo wani? Ngifuna amapholisi abhuti uwabeke la phezu kwetafula njengamanje. Wathi, umthetho wakho wena Vusi ungenelwe yini ngampela umthetho wakho? Wathi, Nomalanga, mtshele lo waletha amapholisi awabeke la. Wathi Nomalanga, Vusi ukhuluma ngani? Wathi, yabo, yasifihlela imali kabhuti akafuni ukusinika lo mama. Yabo guys, ingane ifuna imali ngodleni. Wakhuza uMankonyana guys, wathi ngiyakukhuza njalo weVusi. Angazi ungenelwe yini kulezi iy'nsuku indlela okhuluma ngayo nami, angazi uyithathaphi. Wathi Nomalanga, asambe manje sesikolweni. Nangampela bahamba. Hambile-ke guys noMankonyana-ke waya ku-Nest-Thando eyohlambuluka kuyena phela esho ukuthi hayibo, nakhu ezalelwa yinja endlini laphaya. Kulokhu wahamba uSifiso uyingane cha, zilwa naye. Ayi uNest-Thando bekade ebhizi-ke naye. UMetrone emhleli la emqaleni. Washo wathi khuluma usheshise mngani, isikhathi anginaso. Yasho ukuthi hey uVusi, mina ngamkhulisa mina. Angiyazi lento ayiyona manje. Wathi yini ufunani? Wathi hey ungifuna, hey yazi ungifuna iy'mali zikaSifiso, uthi mina ngizodla iy'mali zikaSifiso. Akagcini lapho uthi mina ngikaze ngamthanda ubhuti wakhe. Kodwa angayisho kanjani leyo nto? Ebe azi kahle ukuthi mina ngangivuka laphaya noSifiso. Wamane wathi nje uNest-Thando, yabona nje wena awuzodlala iy'ngane kwakho laphaya. Kalinge nje uvumele iy'ngane zikuchachaze ekhanda. Angizi ngithini wena? Angampela guys uMankonyana wabuyela endlini. Fica uNomalanga khona. Hayi, wazama ukumncenga uNomalanga esho ukuthi yakhumbula usamncane ufuna udoli onesihluthu. Ngakubheka lowo doli ngehla ngenyuka ngaze ngawuthola ngoba ngiyakuthanda. Ngiyanithanda ninoVusi, nginithanda ngendlela efanayo. Angizwa ukuthi ngithini. Wathi kodwa wahamba, wathi ngahamba ngabuya kuyimanje ngisala ekhaya. Angibuyeli iy'mali kaSifiso mina, ngibuyele nina. Hayi guys uNomalanga kubonakala nje ukuthi umlalele kona uMabuyi kodwa hhayi akayizwa lento ayikhulumayo. Guys, akupheli-ke lapho. Kona yebo sekudlulile isikhashana impela uSifiso ehambile emhlabeni, kodwa-ke sengathi ukuphuma kwey'mali zakhe kwenza izinto zaba worse. Cause ubonile kuMankonyana ukuthi endlini ngathi akuhambi kahle. Wakhetha khona ukuthi ayele okuhambeni iklinikhi kube khona umuntu azobhodlela kuyena. Guys, uma wakhe umncengile-ke uMankonyana ngayizwela ukuthi kumele phela akhulume naye uZethu, amtshele ukuthi nawe ushiyelwe iy'mali laphaya kuleya pholisi, angamane asale esethula phela. Hhayi-ke wahamba-ke uMankonyana wenza kanjalo. Uthe mengena nje eklinikhi umnyango guys ubukade uthe gengelezi vele akangqongqozanga. Akabingelelanga muntu. Amapheshenti wadlule ngathi akawaboni, waqonda ngqo kuZethu laphaya kwi-desk. Wathi okay awungitshele, vele into enaniyihleli nobabili ne? Yinto enayinihlela nobabili yini? Wathi ukhuluma ngani manje? Wathi ngisho le pholisi uSifiso ukubhalile la kwipholisi yakhe. Wathi ayibo, yabo nje uZethu kubonakala nje ukuthi akazi ngampela ngayo yonke lento leyo. Wathi ngicela unginikeze ama-banking details akho ngokushesha, phuthuma. Wathi kodwa nawe-ke Mankonyana angeke sikwazi ukuyikhuluma ngasese le ndaba. Wathi ngobani? Sikhulume ngasese ngobani? Angithi wena ngesikhathi ubhizi noSifiso wehla wenyuka naye naningacashile naniyenza yonke into obala, kungani manje kumele sifihle iy'mali? Ngithi nginikeze ama-banking details ngokushesha, bhala la ama-banking details manje, shesha. uZethu guys wonke umuntu esembuka, amapheshenti amvidiyorayiza ngala, nangu noNest-Thando. Hayibo guys, benomandla bambuka laphaya ngesicapha. Guys ekhoneni, hayibo. Wathi kodwa nawe Mankonyana ngampela sekumele siyenze kanje lento. Uthi lalela la, ngingcwaba umnyeni wami mina kungenxa yakho.
iy'ngane zami manje sekumele y'shere imali yazo nawe futhi. Wamlahla wena uSifiso. Mina ngasala ngamphipha ngahlala naye. Manje ngisho sekufeni sekumele ngimbange nawe futhi ngifuna ukutshela into eyodwa Zethu. Ngiyakhalelisela sisi, uphinde wawina futhi. Yo guys, athi gqi lawo mazwi enhlizweni kaZethu. Lapho kuthiwa uwinile akazi nanokuthi uwine ini u-girl. Cause uSifiso akasekho. Ushobane le bekade eyitshela ukuthi uzoyisula ngayo iy'nyembezi akasekho. Like no girl udliwe umzwangedwa njengayo Mabuyi kodwa kuthiwa uwinile. Uwinile. Guys, ngiyazi le nto le. Ayeze ibuhlungu ayipheli. Ngoba-ke namaphoyisa lapha e-police station hayi impela aphatheke kabuhlungu ukuzwa iy'ndaba zokuthi-ke sengathi akazujeza uShobane ngokubulala uSifiso. Ayingeke. Yabona uConstable Dlamini sengathi ulimele kakhulu ngoba mane wahafa ukapteni kanzima. Wathi kumele kube khona into esiyenzayo ngalento. Ngeke umuntu obulala uSifiso engcebeleke kuthiwa ngeke aze aboshwe. Wathi ufuna ngenze njani nami? Angithi uyabona nawe ukuthi ngempela nami ngiyazama ngonke okusemandleni kodwa akukho okulungayo. Kuyimanje mina ngisaselwe umsebenzi omkhulu kabi ukuthi ngihambe ngiyotshela uMaNkwanyana ukuthi umuntu obulala umyeni wakhe ngeke aze aboshwe uzokhululeka. Ha guys, uphefumula njengebhubesi eligwazekile guys eswini. uConstable Dlamini wathi kubonakala ukuthi nje ngathi ufuna ukudla afele umuntu manje ngenxa nje ukuthi uShobane akazungena ejele. Guys, impela uConstable Dlamini ubemthanda uSifiso. Kubonakalile namhlanje ukuthi cha girl impela akamisele neze ngokubhekha down. Usafuna ngempela ubulungiswa benzeke noma-ke kungelula ngaleyo ndlela kodwa ubona sengathi cha abalwi ngokwanele ukwenza sure ukuthi-ke umbulali kaSifiso ugcina esejele uNosiphela. Guys, akupheli-ke lapho. Le kohlungwane kubuhlungu guys, kuyadabukisa. Kunomama ozamayo laphaya, umama Mashabalala, umakaZethu. Usengena ngisho manje-ke ko-Instagram hambisa ama-videos okupheka ukuze phela athole imali eseceleni kade abe u-housewife. Hhayi-ke ingenile imali izolo, imali eningi impela kwibhenki-ke. Kodwa-ke into ebuhlungu ukuthi namhlanje ekuseni bekungasekho ngisho isenti elimnyama leli. Ubekade ebheka ikhadi lebhenki ethi manje usuyahamba-ke nowey'tolo uyocoshacosha kodwa ubaba wekhaya, ubaba uHlongwane ushilo ukuthi hawu nkosikazi alivele ingisizile leli khadi. Ngike ngahamba ngayothi kocoshacosha zonke izinto zalapha e-workshop zokukhanda iy'moto. Hhayi impela ngicoshile ngacosha kwamane kwaphela imali. Wathi uyiqede yonke imali? Wathi yebo kunjalo nkosikazi. Yazi wena qhubeka nje wena ushayele ama-video akhe athi kubaba maningana manje ukuze nemali ibe ningi phela. Yazi yasebenza ngempela. Good girl. Hayi bo. Guys, ubhucuba lusuku lonke umakaZethu emva kokuzwa ukuthi imali yakhe ayithole kanzima kabi epheka, echaza bandla nanokuthi upheka kanjani, ufaka siphi ispice nespice. Ebese-ke umyeni wakhe wayibhubhudla wayiqeda ibhubhudlela-ke kumathuluzi ase-workshop. uZethu ubonile ukuthi khona into ephethe kabi unina, wabuza ukuthi makwenze njani kulokhu sila umuncu. Wathi hhayi akukho lutho mntanami, kumele nje ngisho ukuthi ama-video amaningi manje. Wathi ngobani ma? I'm sure imali yakho usacabanga ukuthi uzoyisebenzisa kanjani. Kumele ngikutholele no-financial advisor athi ukunikeza izaluleko zokuphatha kahle imali. Wathi asikho isidingo salokho mntanami, imali ayisekho. Wathi yephi ma? Wathi ubaba wakho uthathe yonke wathenga amathuluzi ase-workshop. Wathi hhayi ma, ngeke khuluma naye uHlongwane, ngeke ma, umtshela ukuthi lento ayikuphathi kahle. Hawu kodwa ubaba noZethu-ke angeke phela angene ey'ndabeni zabazali, uyayibona le ndaba. Kodwa-ke ushilo ukuthi akakhulume naye amtshele ukuthi angayibhubhudli imali yakhe kangaka. But uzothini? I'm sure uzosho ukuthi nawe ubuyibhubhudle yami sonke lesi sikhathi, indaba manje ukhononde mase kumbhubhudle yakho. So guys, ezomshado zinzima. Bathini okwami okwakho kwakho kwami. Bathini community of property. Guys, injalo-ke. Okwami okwakho, okwakho kwami. Aphela lapho amazivela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time. Bye.
Sanibonani guys, igama ngiNqobile Ndosela Mazibela. Homecoming ngomhla ka-14 July. Ekuseni-ke ngovivi badla i-breakfast laphaya kakubheka. Kodwa-ke uMabuyi udla yedwa, uNomalanga akakuthinti ukudla kwakhe. uVusi akafunanga ngisho ukuhlala etafuleni, umane wakhetha ukuhlala kusofa le kude. Hhayi.